Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ikhalelwe ngamasongo kaSigonyela inyanga yasemtubatuba engadalulwanga eneminyaka engu48 kubikwa ukuthi iboshwe namadodana ayo amabili ngecala lokushaya kabi ngenhloso yokulimaza kanye nokuthumba wesilisa oneminyaka engu28. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide mete igama lami ngusibonga konke wakantwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ikhalelwe ngamasongo kaSigonyela inyanga eneminyaka engu48 kubikwa ukuthi ishaya limaza kabi wesilisa oneminyaka engu28 uThandazani Mngomezulu maqedeke wadlula emhlabeni. Lenyanga yasemtubatuba engadalulwanga igama nesibongo kubeka ukuthi ikhalelwe ngamasongo kaSigonyela eboshwe namadodana ayo amabili ngecala noma ngezitolo zecala lokushaya ngenhloso yokulimaza kabi. Kubeka ukuthi ke yashaya wesilisa ngezi-15 zika December emva kwezintolo zokuthi imsolo ukuthi ke ushele unkosikazi wakhe. Kubeka ukuthi lo nkosikazi wakhe naye ungadalulanga igama nesibongo wabe esebekela umndeni maqedwe inyanga ngezi-15 zika December yatheleka ekhaya kwalo wesilisa yabe simthatha maqede ehamba naye emzini wakhe. Kubeka ukuthi yafike yamshaya kanzima maqede ke yabe siyomlahla esigangeni maqede waphuthunyiswa esibhedlela nokuyila afika adlula khona emhlabeni. Akubekwa ukuthi besikhalelwa ngamasongo kaSigonyela kanti vele enkantolo ngezi-13 zika January 2025 kanti ke isagcinwe khona esitokisini icala lihlehlile. Usaqhubeka ke nakho ukuphenya ngalo icala lokushaya ngenhloso yokulimaza owesilisa oneminyaka engu28 obe esedlula emhlabeni. Abantu babe nokuphawula okwahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana. Uthandekile bayini uthe kwalento yokuthi kunomuntu osatshwayo ingozi kabi ngayibona eGreat Town ngeke ngisho okuningi kodwa ke engakusho ukuthi umuntu usatshwa yilabo abamncengile. Unkosihle Khumba ucela uthe ngisaba nokukhomenta ingaze ingenzakalise nami admin ngenze uanonymous. Uayanda Mbonamba uthe mina ngiyiphoyisa bengizosaba ngisho ukuyombopha lo muntu ngoba naku bethi uyasatha. Usane Mamnyando Jobose uthe umphakathi umyekeleni lo mgulukudu. Umpumelelo Philisi uthe basebenzile singazi ke uma ezosatshwa nasekhulukuthi. Usandile Mngomezulu uthe basilayile lesiphukuphuku. Usonto Mi uthe iboshiwe impela ngizwe nasezindabeni. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengibhoma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.